Siyabingelela family egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Uthabani wambatha obingelelayo. Sizofunda nje isiqeshana sibonge nje uNkulunkulu semuhle. Ake sibuke encwadini Psalms 136 sofunda nje just verse 1 to 3. Ithi bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani uNkulunkulu wonkulunkulu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani inkosi yamakhosi, ngokuba umusa wayo umi phakade. Kusifwa nje ngisendabeni yomusa ukuthi uNkulunkulu wasenzela umusa, elithi iBhayibheli waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa. Umusa wakhe umile kuze kube phakade. Siphila nje kungenxa yomusa, siphila nje kungenxa yokuthi sahawukelwa ngomusa kaNkulunkulu, sabizwa ngabantwana bakhe. Ize ifakazelwa incwadi kaNahume. Uma sifunda uNahume 1 verse 7 uthi uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, azathi uyabazi abaphephela kuye. Ngamanye amazwi kuyenzeka ukuthi sidlule ezintweni, kepha umusa kube yiwo osibekelayo ezintweni zonke. Ngithi nje kukho konke umusa yiwona osithwala ezintweni. Umusa yiwona osikhipha odakeni. Umusa yiwona osidlulisa ngisho nasesigodini sothunzi lokufa. Sibona izinto zingasifanele, kepha the grace of God remains sufficient ezimpilweni zethu. Ingakho ethi uDavide ajabula bethi masiye endlini kaJehova, amasango esemile sibhekile iJerusalema. Umusa wakhe uyakuma kuze kube phakade. Ngizomemezela nje namuhla kukho konke, kepha umusa kaNkulunkulu umile kuze kube phakade. May God bless you.